Bashaya Amakhala ngonike uKhuzani isipho sey'nkomo ezisikhombisa. Ngubingelele phe ngamukele mbuyele emakhaya kwesimanzonzo okutholela khona indawo zamaskandi. Mbuyele emakhaya ke ziyenzeka la amaskandi njengoba abalande bamaskandi bashaya amakhala ngey'nkomo eziphiwe uKhuzani. Lezi iy'nkomo ke iy'nkomo ngempela esakhulayo esengamathole zibalelwa ku7. uKhuzani usho ukuthi ividiyo ifaka lapha ey'nkundleni zokuxhumana ebonga yona indoda uthe ngiyaseshowe eyona ethe yamupha lezi iy'nkomo lezi. Abantu bashaya amakhala ngempela ukuthi ukhona nomuntu ongavele nje noma kuthiwa u-afford kangakanani kodwa vele eqhamuke ezopha umuntu iy'nkomo ey'ngaka. Abanye baze bayifanisa ngempela ukuthi iy'nkomo zelobolo ngempela lezi ngoba iy'nkomo ezisikhombisa futhi iy'nkomo ezisakhula abantu abajwayele ukulobola ngazo. Basho ngempela ukuthi umuntu onjani ongavele nje aphe umuntu hhayi inkomo eyodwa, hhayi nokuthi mhlawumbe uzoba nomsebenzi mhlawumbe uyamxhasa kodwa uyamupha nje straight ukuthi afuye. uKhuzani bese yibongela kakhulu kule ndoda emphile ngempela washo ukuthi uthando labantu lolu olubenza ngempela ukuthi eze ngempela lumuphe izinkomo. Bukele emakhaya abantu bashaya amakhala ngalokhu njengoba kuzokhumbuleka ukuthi eminyakeni endlule kwaba khona ubhuti wakaMkhize. Abantu bazomkhumbula ngokuthi ukululeko kwakaMkhize wangapha ngakopangeni. Naye-ke wayesevolodeyile ukuthi uKhuzani umenze umcimbi njalo ngonyaka uzomnika inkomo. Kodwa lo mjita-ke wagcina ngempela ebulawa ngamaphoyisa ezimbali emafletini omntakabani. Amaphoyisa ngesikhathi embulala asho ngempela ukuthi ubesolwa uxhaxha namacala ngempela ebekade ewenza. Mbule emakhaya ke uthini ukuphawula kwakho ngale ndoda evele yapha uKhuzani iy'nkomo ezisikhombisa? Ngabe wena ukushayela ihlombe lokhu noma nawe ukule list yabantu abashaya amakhala ngalokhu? Mbule emakhaya ke iseyithebeni ake sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lakho. Siyabonga. Nazi inkomo lezi nkomo, nazi inkomo lezi nkomo ngiphiwe enye insizwa yakamzobe ngapha eshowe. Hawu ngiyabonga uthando engilikhonjiswa abantu mayi babule amangala. So 7 ifika izolo ethi insizwa qhubeka nomsebenzi wakho omuhle, nasi isipho sakho. Madoda kuyaqala ke lokho.